Uyamazi nalo muntu oke waphunyelwa imali zasemsebenzini ngoba sekamdala noma ulimele emsebenzini babese bamnika isamba semali kwathiwa no saluye ekhaya. Hayi uzathi angabuyela ekhaya, hayi uzocale athenge imoto. Nale imoto ithenge ebantwini, akayithengi kumadila. Uthenga nje imoto uhamba ngayo inyanga elandelayo uthenga enye futhi. Uzathi uyezwa uzwe bathi hayi uthenga indlu yakayibanibani, bakayibanibani bese bafuna kuthutha vele wabafumba ngemali wathi abashiye nempahla phakathi. Hayi kuthiwa uyayishintsha leyo ndlu, angeke yena ahlale kiyo uzoyenza i-guest house. Enye imoto azoyithenga uzothutha ngayo abantu abesikolo, nakhona uchasha abangani bakhe kule guest house ayivulayo. Uchasha abantu afunda nabo bangani bakhe, nakhona balazi ibhizinisi abayifundelanga lento yabo hospitality, kwenziwa umathanda nje nalabantwana abathuthwa ngenye imoto zakhe. Ngesinye isikhathi bayashiwa abazali babakhiphe ku-transport yakhe noma kuyiwa emcimbini emndenini. Bekuwumuntu ohlale ajahile athi unamabhizinisi yena, uyatransporta abantu uphinde futhi une-guest house. Kuzawuthiwa hawu noma ubingelela umalume ibanibani before uhamba athi hayi anginaso isikhathi nimtshele ukuthi ngifikile. Uzathi angaya emlilweni kuphekwa inyama, kuphekwa ukudla okuzodliwa abantu, athi yena kumnukela kabi. Uzothi akabuya abuye ne-take away yakhe azayithenga ey'toro ey'thengisa ukudla. Izathi ingaphela leyo mali, izathi ingaphela leyo mali, loyo muntu unifonela ngamaminithi ukuthi iy'namba zenu uyithathephi nani ngeke nazi. Unifonela ngamaminithi, indaba yakhona iba yinde, unibuza ukuthi ubani wayaphi. Hawu umalume bani ngamgcina emgcwabeni wayibanibani. Uthi ungaphendula lokho aphinde athi hawu lo mntanakho uyibani, unganani manje, umtshela hayi uneminyaka ongaka, osofunda ubani, umtshela athi okay. Wena usahlala eBhetali, athi ngisahlala eBhetali, athi okay. Akasazi ukuthi ayibuyise njani emndenini le bekawuchwenza. Uma sekunomcimbi ngendlela yokuyibuyisa sowenza kakhulu, utshelwa kahle ukuthi hayi no kunomcimbi onje nanje uzawucala ngo-11, hayi yena ngo-7 ekuseni uzabe sekafikile. Nakafika uyabingelela, uyachawula, uya straight emlilweni lapho kuphekwa khona. Hayi ngizambona sekakhwezela umlilo. Abomama bobhuti bebavele benza lowo msebenzi soyabakhweshisa, hayi sengikhona manje. Ya uma lezi zinto lezi zingenziwa ngimi nguwomndeni, nina sinibekaphi? No ngicela nimele eceleni, angifuni ekugcineni kube ngathi niyahlukumezeka thina simele emumva. Kumele siyibambele singumndeni futhi sibambisane. Senguye lapha emlilweni, umuntu osondela lapha emlilweni hayi uyombingelela yena kuqala. Sawubona mina ngubhuti izibanibani, bengisebenza emathrakhini lakhaya ngiyisihlobo kanjena lana nje kukamzala. Ngicela uthathe iy'namba zami khona sizobumbana singumndeni. Hawu bhuti, hawu ngiyacala ukukubona, hayi akunankinga, faka iy'namba zakho la futhi wena ngiyakubona ufana nomalume ibanibani. Hayi umuntu uzawufaka le namba, sozamfonela-ke loyo muntu avuse lo buhlobo, noma ngabe buqhelelene kangakanani uzawufuna ukuthi abuvuse yena. Kuzoba nguloyo mcimbi, kudliwe bese kuwashwa amabhodo. Bomama bathi bawasha amabhodo, uzoza agijima ngathi ngumsubathi kuma-Olympics. Nakafika hawu anisasho ukuthi nizowasha amabhodo, nginomakhelwane mina ofuye ingulube, manje bengingathanda ukuthi lokudla kungalahlwa. Ipapa lifakwe eceleni ndawonye, inyama esele nifake ekanini ndawonye. Ngifuna ukuthi ngiyithathe lezi zinto ey'sele ukudla okusele ngiyonika umakhelwane wami ofuye ingulube. Ngisho abafana abancane kunaye manje soyabacela izinto nje ey'ncane ukuthi hayi no before uhamba bhuti ibani, uma ungangishiyela nje isiphuzo esihlwehlwezelayo. Hawu nalo muntu athi kuye bhuti munqane ekudeni nakuye.